Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babunzi bantu okubingelelayo kithi uJesu KRISTU inkosi. Siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa bangcwele, siyamthanda, uyamangalisa ngendlela akasithanda ngayo, uyasinakekela. Usenzela konke esikudingayo kuphela nje masicela kuye. Usithembisile ke kuJohn 15:7. Wathi uma sihlala kuye namazwi akhe ehlala kithi, siyocela esikuthandayo sikwenzelwe. Awenzelwa nje, awuphendulwa nje umkhuleko wakho ngoba awuhlali kuye. Namazwi akhe futhi awahlali kuwe. Ake silenze izwi likaNkulunkulu, sibone ukuthi akazukwenza nakwethembisile. Silenze nje izwi likaNkulunkulu, ukubeka kucace, uma nihlala kimi namazwi ami ehlala kini, noceleni kuthandayo nikwenzelwe. Athi John 14:14, noma yini nicela egameni lami ngolwenza. Siyambonga ke uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele. Izasondela inkonzo zabasha besibukisana ke nobuholi ENtabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Umongameli wezwe uthe iholide umhla ka-15, usuku lokuqala kweinkonzo zabasha. Ngokujwayelekile kungelona iholide, sesiqala entambama inkonzo ingena ngo-4 ngoLwesihlanu. Sibukeke ukuthi asilisebenzisi ilanga langoLwesihlanu. Inkonzo ingene ngo-11 ekuseni. Sibe nenkonzo ezimbili. Mhlawumbe entambama kakhulu bese kuba ubufakazi, angazi angiqinisele ngalokho, kodwa nje sibe nenkonzo ezimbili. Inkonzo ka-11 bantu bavuka emakhaya. Siyacela ngenxa yezindleko nangenxa yabantu abasizayo, siyacela ukuthi abantu baqale ukufika ngoLwesihlanu. Kungathi ngoba nakho inkonzo sezizoqala ngoLwesihlanu bese wena ufisa ukufika ngoLwesine. Siyacela bazalwane ukuthi abantu bonke bafike ngoLwesihlanu. Noma ke ingaphosa inkonzo yokuqala, ngikholelwa ukuthi ngoba usekhaya lezwi uzoyilalela kuWhatsApp uyizwe inkonzo yokuqala. Sinaleso sicelo, sibuka iholidi, sibuka ukuthi singaba nenkonzo ezimbili ngoLwesihlanu, mhlawumbe zibe 3 noma kube eyobufakazi nje budedelekile. Sizobona lokho uNkulunkulu asihola ngakho. Kodwa uma uNkulunkulu esigcina, sifisa ukuthi kuqalwe ngo-11 inkonzo yokuqala, ukuze bonke abafisa ukuvuka bakwazi ukuvuka bakhave. Kodwa futhi sicela bonke bafike on Friday ngoLwesihlanu. Ngiyacabanga ukuthi kuyezwakala bazalwane bangcwele uma nje abantu bengafika ngoLwesihlanu. Inkonzo yokuqala izoba ngo-11, kwese kuba yilunch, bese kuba nenkonzo elandelayo-ke. Sesiyobona kusuku lusiqhuba lusibeke kuphi. uJesu KRISTU inkosi. Siyanithanda bazalwane, siyanithanda bangcwele kakhulu, nithando ezulwini. Inkosi uJesu yanithanda. Ngiyacela ukuthi siguqe sikhuleke singene enkonzweni yethu yosuku lwanamhlanje. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyathoba nangaso lesi sikhathi. UNkulunkulu ongunaphakade. Ngiyacela ngomoya wakho ingcwele ube phakathi kwethu nangaso lesi sikhathi. Sicela sinxusa ngegama eliphezulu wonke amagama, ngegama lenkosi yethu uJesu KRISTU ophilayo. uJesu KRISTU inkosi. Amen. Ngiphinde ngicele kakhulu bonke abantu abasibuka ku-YouTube,
basubscribe, ngiyacela ake subscribeeni bazalwane. Noma ngaba usibuki-ke ku-YouTube, kodwa ngena kanye nje bese uyasubscribe. I-subscription yakho soyithokozela kakhulu. Nobaba uJali ngiyacela sizibuke inkonzo zakhe bese siyasubscribe futhi. Ukusubscribe akusho ukuthi uzokhokha imali, cha. Kusho ukuthi njalo mangabe ngifaka inkonzo uzothola i-notification noma into ezokutshela ithi inkonzo esingenile, noma lapha escreenini sakho phezulu sefone kuzovela okushoyo ukuthi inkonzo seyikhona, njengoba kuye kusho uma une-message. Ilokho esikucelayo, subscribe-ani, ninike nehlobo zisubscribe nabangane, subscribe-ani bazalwane, siyacela kakhulu. Nibanike nabanye, nibalalelise nabanye, nibabukise ku-YouTube bese nibacela basubscribe. Uma uyishareile inkonzo vele lo ishare naye mayiseyibuka izongena vele idonsa ku-YouTube, mcele asubscribe. Siyabonga uNkulunkulu akubusise. Asiyezwini lethu-ke lenkosi. Philippians chapter 2 verse 9 kuya ku-11. Ngalokho-ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wamnika igama eliphezulu amagama onke, ukuze kuthi ngegama likaJesu amadolo ngaguqe, awabasezulwini nawabasemhlabeni nawabangaphansi komhlaba, nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu uyinkosi, kube inkazimulo kuNkulunkulu uyise. Kodwa mina ngiyathanda ukuthi ngithi uNkulunkulu uBaba, ngoba uma ngithi uyise ngiyamphika ukuthi kimi akayena uBaba, unguyise kaJesu. Kusho ukuthi uJesu akuyona inkosi yami. Kodwa-ke ngokuvuma kwenkosi, uma ithandile sizoyixoxa leyo nto siyilungise kahle enkonzweni zabasha. Ungasali umahluko phakathi kaNkulunkulu Baba noBaba uNkulunkulu. Izinto ezimbili ezihlukene kakhulu, uNkulunkulu Baba noBaba uNkulunkulu noNkulunkulu uyise, noNkulunkulu uyise. Ayike angidlule ngiqhubeke selapha kuMathewu, Matthew besikade sikuMathewu chapter 5 mangaphazami. Yebo, Matthew chapter 5. Saqala kuverse 38 sigxile kakhulu kuverse 42. Nizwile kwathiwa isongeso izinyongo ezinyo, kepha mina ngithi kini ningamelani nokubi. Kodwa uma umuntu ekumukula esihlathini sokunene, mphendulele nesinye. Nofuna ukukumangalela akwamuke ingubo, mnike nejazi. Nosuke ekucindezela ukuba uhambe mayela libe linye, hamba naye abe mabili. Muphe ocela kuwe, ungamfulatheli ofuna ukutsheleka kuwena. Muphe ocela kuwe, ungamfulatheli ofuna ukutsheleka kuwena. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngalezi imfundiso esinazo asinikeza zona. Sikhulumile-ke kakhulu ngoJakobe chapter 2 othi kusizani bazalwane bami uma umuntu ethi unokukholwa kepha engenayo imisebenzi. Besiqale kuverse 13 uthi ngokuba ukwahlulelwa okungena sihawu kuyakumehlela ongenza isihawu, isihawu sizigabise kwahluleleni. Bazalwane, masenza isihawu ukwahlulelwa okungena sihawu kuyokwehlela. Kusho ukuthi sikhona isihawu esiyoba khona. uNkulunkulu akungcwelise usungale ngenxa yesihawu sakho obusinikeza abantu, naye bese kunika isihawu ungene ezulwini. Awu bakithi, uyambula umoya kaNkulunkulu amaqiniso. Verse 14-ke, kusizani bazalwane bami uma umuntu ethi unokukholwa kepha engenayo imisebenzi na? Ukukholwa kungamsindisa na? Uma umzalwane noma umzalwanekazi behambaze beswela ukudla kwemihla ngemihla, kusho omunye kini kubo ukuthi hambani nibe nokuthula nifudumale nisuthe, kepha ningabaphi lokho kudingwa umzimba, lokhu kusizane na? Kanjalo-ke nokukholwa uma kungenayo imisebenzi kufile ngokwakho. Besikade silapho-ke
ukukholwa ngaphandle kwemisebenzi kufile ngokwakho. Ngiyafisa ukuthi sigqumele laphaya kwizaga 19 verse 17. Onomusa kompofu utsheleka uJehova, nomsebenzi wakhe uyawubuyisela kuye. Onomusa kompofu utsheleka uJehova, nomsebenzi wakhe uyawubuyisela kuye. Bafowethu, ake sinakelela abantu abampofu, singafani nesicebe esahlulwa uLazaro. Yazi uhlula umuntu ompofu ogulayo olele phansi, umupha ukudla nje. How much more ohambayo uzompha ukudla, umthengele okugqoka, uNkulunkulu ekupha amandla ngamakhela ngisho indlu noma 1 room noma 2 room. Umuntu ompofu ukubona uNkulunkulu ubuyisela umsebenzi wakho. Ngake ngaxoxa ngale ndaba engizoyixoxa manje, ukuthi kudala ngiyacabanga ku-2014 if not 15 sise emkhosini, ngoba umkhosi onempumelelo uhambisana nenkonzo yokupha. Umkhosi nje onempumelelo uhambisana nenkonzo yokupha. Ngiyafisa nje sikwazi lokho. Imicu emithathu inamandla. Uyakhuleka, uzila ukudla, uvela uzilile ukudla sidlule lapho. Uyakhuleka, ufunda iBhayibheli bese upha abampofu. Lezo zinto zontathu ufunde Izenzo chapter 10. Uzoza ukuthi kwenzakalani lapho kwiZenzo chapter 10. Owayenza lenkonzo yabantu yezinto ezintathu: ukupha, ukuzila ukudla, ukukhuleka nokufundiswa. Okay. Sasisemkhosini siyibandla. Bese kufika kimi akubeke nje uNkulunkulu. Kunoma umfana wayekhona phuma ekhaya lingelihle kahle, athi angimthengele okugqoka. Ayi bese ke phuma inkonzo ngimbize, senze appointment ngimnikeze imali. Ngizoyisho ngoba ngifuna ukufundisa, ngiyafundisa. Ungasabi, ngizowuthola umvuzo ezulwini. Ngathi ngumfundisi ngiyafundisa, kodwa wena musumemezela sala sakho sokudla amasipha esokhohlo singakwazi lokho. Ngikhuluma nalensizwa ngathi ndoda, nanku unansi imali u1000. Ngiyacela ngalo 1000 uhambe uyothenga okugqoka. Thenga okugqoka ngayo yonke. Ngiyazi nina abasha nithanda nokuthenga airtime. Akho airtime la, okugqoka ngayo yonke. Mawuqeda lapho ngiyayifuna ireceipt ukuyibona. Ayisahlukanake. Ngangimsabisa lapho ngenzela ukuthi njengomuntu omusha angadlali ngemali. Wavuka ngakusasa wahamba wakwenza, waqeda, wabuya, akangasho lutho kimi. Wayithulela nje. Sasikhonza everyday ke ngenxa yomkhosi. Ngiyibona insizwe isukuma. Ithe bazalwane uNkulunkulu angenzele khona kuyamangalisa, simangale sonke. Hawu. Ngingazi namthi uzokhuluma ngami. uNkulunkulu amsize angaliphathi igama lami. Athi kunomzalwane labazalwane onginikezile u1000 wathi angihambe ngiyothenga okugqoka. Ngihambile ngayidolobheni. Bengidinga ukugqoka nje okuphelele. Ngathi mangihamba edolobheni kwanecathulo engizibukayo ngazithanda, kodwa ngaqala la kugqokwa khona. Mase ngifika khona ngisho ukuthi ngifuna ibhulukwe eliformali neshirt, akubale nje akubala amasokisi nakho konke, nebhantshi, sport blazer. Hayi bamqoqele. Athi mayibuka athi ayibo lezi zinto engani zigijima phezulu nje manje ko 1.7 or whatever, ngisakhumbula kahle. Bathi ayingakhathazeki. Baqoqa kuthande. Bathinta iboss, work out discount, azithole lezi zinto ngo-800 rand. Uthi ngimangale, ngiphume. Mangiphuma ngishonele isitolo seyicathulo. Ngizibone ngingena.
ngithi ngithanda lezi zacathulo ngiqoka usize bani hayi bayilande zibe usize wakhe ngempela bese bethi azikho ezinye ezokugcina lezi imalini na bathayiso kunika nge-discount bayiwork out i-discount vele ithini 200 rand ivelelene lonke 1000 aphume necathulo ibhlukwe ishethi ibhantshi okwangaphansi kokugqoka amasokisi aphume nezinto zonke ngo-1000 eziworth about 2000 rand noma ngaphezudlwana mase sihlanganisa nezicathulo nazo eza discount ambonga uNkulunkulu ngibahlale phansi ngibamba umoya ngijabula ngasho ukuthi mina hawu iphema kuphela isonto oqala elilandelayo vele ngifonele omunye umuntu eGoli ngiyamazi ayithi angimazi bamsebande ngicela i-account number yakho ufuna bank account hayi ngimniki emva kwemizuzu embalwa lukukhala ucingo mangithi ngiyabheka hawu nanti 1000 ngithi mangisabuka 1000 ngimangele qhamuka izwi lithi lela 1000 owalinikeza wangilalela ngiyabonga walinika loya mntwana sikhuluma ngezaga 19:17 onomusa kompofu utshele kuJehova umsebenzi wakhe uyawubuyisela kuye angithi mawutsheleke into kumuntu uyayibuyisela so mawusiza umuntu ompofu uNkulunkulu uyakukweleta unesikweletu nawe uzowubuyisela lokho okuchithile noma okwenzile kumuntu ompofu kwaze kwamnandi ukukholwa kwaze kwamnandi ukuthanda abantu kwaze kwamnandi ukuthanda abazalwane ngoba mawuthanda abantu ngothando likaKristu uKristu uyakubuyisela lokho okuchithile noma lokho okwenzile kubona ipha muphe ocela kuwe ngomfulatheli otshelekayo asikhuleke babongcwele babolungileyo uNkulunkulu wethu nomusa siyabonga singayaphi masuka kuwena ngoba onke amazwi okuphila kuwe izwi lelo Nkosi walikhuluma kuPetro ngempela singayaphi masuka kuwena singamtholaphi uNkulunkulu ofana nawe esithi masize abantu bakhe asibuyisele siyabonga Nkosi babusisa abantwana bakho bafunda ukupha ngoba ukhulumile ezweni lakho ukuthi ophayo uphe wena uqobo ayavuleka amasango ezulu uJesu Kristu inkosi amen siyambonga kakhulu siyamdumisa uNkulunkulu bangcwele nibe nosuku oluhle babunse bande uyavalelisa uJesu Kristu inkosi